Angikubingelele ngomukele kuyona ingosi la sibe khona into ezithinta impilo nothando nobudlelwano njalo njalo. Gama ngupastor weningi kanti ke abantu bangazi ngokuxolana inakho kwaNkosi. Namhlanje into engifuna sibheke kuyona ingosi le into abantu abayenzayo. Abantu uma bexabana kuma relationship noma bexabana emshadweni bethandana, omunye umuntu unokuyiphindiselela ukuthi bese withholder inkonzo yasekamelweni kumlingani wakhe noma encintshe umuntu lo asuyithandana nayo ngendlela yokuzama ukumphanisha. Omunye uyenze ukuthola ukuthi icele igift noma kunento ethile ayifunayo, uma engayitholi into leyo bese egodla inkonzo yasekamelweni kumlingani wakhe ngendlela ukuthi uzama ukumphanisha noma uyayiphindisela. Ngifuna ukuthi namhlanje ngikuveze ukuthi ungaloko uthi uphanisha umuntu wakho ngokumncintsha inkonzo yasekamelweni. Ungamncintsha umuntu inkonzo yasekamelweni ngoba uzama ukumphanisha ezintweni ezithile asuka yenzile noma angayenzanga angakwenzelanga yona kanti ufuna ke ukuthi akwenzele yona. Uma nisothandweni or ngithi uma nibabili ninako ukuxabana, ninako ungaboni ngaselinye zoba namo amaphutha, but never withhold sex to get back to umuntu wakho. Don't deprive umuntu wakho inkonzo yasekamelweni ngoba uzama ukumphanisha. Ingozi ke le yokudeprive umuntu inkonzo yasekamelweni ukuthi uma ngasayithola inkonzo yasekamelweni kuwena angagcina sephumela ngaphandle eyoyifuna kwabanye abantu ngoba la ndlela ngasayitholi kanti wena uzama ukumphanisha, yayibona. But uma umphanisha abona ukuthi no ushuthi akusekho angakwenza ngoba wena awusafuni ukumnika, yabo, bese i-result noma inqumo ukuthi aphumele ngaphandle ayoyithola. Ingakho iBhayibheli lithi ku 1 Corinthians chapter 7 verse 5 lithi ke lishela ukuthi ke ningagodlelani inkonzo yasekamelweni ngaphandle uma kuyizivumelwano eseno sinobabili okwesikhashana nakhona ukuze nikhuleke. Bese lithi ngemuva kwalokho yibani ndawonye ukuze usathane nganilingi ngenxa ke yokuhluleka ukuzithiba, yayibona. uNkulunkulu uyazi ukuthi abantu banemizwa, abantu banako ukufisa ukuthi bazi-engage noma bazibandakanye enkonzweni yasekamelweni isikhathi esiningi. So ingakathi akube ukuthi uma ukuthi niyagodlelana, akube ukuthi ngoba nivumele ukuthi hayi no asizukuyenza inkonzo yasekamelweni namuhla ngoba mhlawumbe hayi ukuma-period umuntu noma ngoba uyagula ubuthakathaka noma ngoba mhlawumbe kunesimo esithize nifuna ukukhuleka, kodwa kungabe ukuthi nikusebenzisa ukuphanishana. Akube ukuthi it's a mutual understanding, it's a mutual agreement between the two of you njengeyithandana, no asingayenzi manje sizoyenza ngesikhathi esize. But kungabe ukuthi uthi no mina ngifuna namuhla, yabo, because lokho kuzokwenza ukuthi kube noqhekeko between the two of you if omunye akasaneliseki ngoba egodlelwa inkonzo yasekamelweni. Inkonzo yasekamelweni ibalulekile so kuzisathane nganilingi kungabi negap, yihlala ngasonke isikhathi nindawonye. Okunye kubalekile enye into eyenzakalayo uma nisothandweni noma niko relationship, zama ukugwema ukuthi nihlale apart, nispend isikhathi esiningi ningekho ndawonye, omunye esebenzele eGoli omunye esebenzele eThekwini, because lokho kuzofaka amanzi ekhaya, kuzofaka amanzi endlini. Kunaloko zamani ukuthi uma omunye ethola umsebenzi eGoli nalomunye akazama ukufunela umsebenzi ngaseGoli so that at least nizoba ndawonye, noma omunye uma engasemakhaya omunye akazama ukufuna umsebenzi la ngasemakhaya la nizohlala khona nindawonye. Nizama ukuthi ngasonke isikhathi ufuna nichithe at least 60 to like 75 to 85% wesikhathi nindawonye, other than ukuthi nizochitha only 20% nindawonye wesikhathi, because kumbuka ukuthi sinemizwa, abantu banemizwa, abantu futhi abafani indlela abathanda ngayo inkonzo yasekamelweni. Kunomunye umuntu ongeka khona uhlala isikhathi eside, kunomunye umuntu ongakwazi ukusithiba isikhathi eside, so lo muntu loyo angagcine ephumela ngaphandle. So yenzani iqiniseko sokuthi anincintshani, anigodlelani, aniphanishani futhi ngayo inkonzo yasekamelweni ngoba lokho kuzofaka amanzi kuleyo relationship, kufaka amanzi noma kudala uqhekeko kulobo budlelwano benu noma kulo mshado wenu. So ngasonke siqikelelana ngoba uNkulunkulu wayengekathi ningagodlani ngoba usathane uzonilinga ngenxa yokuthi inhloko ukuzithiba. Ethi akube ukuthi only if and when you are praying, nakhona for a time, not ukuthi ngathiwa senizilile nje isikhathi sonke esiningi, because khumbula asifani, yabona. So ngenzeke wena you can be able ukuthi ungahlala a month without inkonzo yasekamelweni, but uthola umlingani wakho iviki linzima ukuthi lingaphela without yona. So cabangela umlingani wakho, umcabangele so nathi naye azokucabangela nani ebudlelwaneni benu uma kuziwa kwinkonzo yasekamelweni. Ningancintshani, ningagodlelani. Ngiyibamba lapho, nganza ukuthi ningakhohlwa ukuthi impini subscribe, phinde siqhube sixoxe indaba leni ukuthi ngani nayo imibuzo. Mina ngithi ke enifisela kona nje ingathi uNkulunkulu anganika bona kunje oba kunjalo. God bless you.